This is an exclusive interview with Mr. Gumede, hosted by Mr. Losif, brought to you live by KCFM and Vuyo Media. Alright baba, now usofike kuleli zinga leli lokuthi abantu bakurecognize njengobaba obasizayo ngogume. Ungasinikeza kancane iclue ukuthi iqala phi indaba? Side kakhulu isikhathi kanti kwase ngikhuluma nabantu abaningi bazokufakaza ukuthi miningi kakhulu iminyaka from 1985 kufika umyalezo kimi ngilele ebusuku ukuthi kwafika abantu abathi bayibahlala bona bazibeza ngokuthi bathi bayibahlala beyicabinet basho kanjalo bathi siyavumelana ngokuthi emndenini wakini sizokhetha wena uhambe yosikhonzela ebandleni lakwaShembe bathi kodwa ke lapho yakhona sizokuphathisa ukudla oyofika nakho lapho kuyofike kube isixazululo senkinga zabantu abaningi yikho lokho kwenza ukuthi ke ngase ngithi mina kubo ke kuyoba ukudla kuyoba kanjalo basebethi sizokufundisa basebethi ke vuke ekseni ungene enqolobaneni ngase lapha ngangena enqolobaneni khona ngisesephusheni bangitshengisa inhlamvu zombila ukuthi khona umbila obovu namabala agrey kube khona umbila obovu namabala amhlophe kube khona umbila basebengitshela ukuthi uma umbila ubovu nebala elimhlophe lokho kusho ukuthi imessage leyo uma uhlanganisa lolu hlamvu nalolu hlamvu kwakhekana yini ezophuma lapha imessage la akuyikho nje ukuthi kwapende kupende uhlamvu lombila cha thina sifundisiwe ngokuthi kusho ukuthini lokho ngakuhlanganisela leyanto ngutshela njengamanje ukuthi lento ekuphethe izophela khona iphele ngempela kune message elapha lokho kudla ke ngathi uma ngifika nakho kokuqala nje emzini wasebuhleni ngahlangatshezwa amadoda afika athi hawu yini lo iphethe ngathi bangichaza basebethi hey kufanele ukuthi lokhu ubuyele emuva ukwenza ukuthi ningi ngoba bona ukudla lokho okwakudla ubhombela ufike nakho ke lapha neminyaka eminingi lokhu ngiphethe yilokhu ukudla bayakwazi ke abantu abaningi ngifike nakho angaze nje ngikuyeke ngoba ngangitsheliwe ngakho kodwa kuyohamba ifika isikhathi lapho okwenzeka khona u1 no2 no3 no4 engangisakutshela wona ukuthi nguphi. Alright baba, ake sibuyele lapha ke now since 1985 uyalidayisa ugume kodwa kunjengokuthi nje ukhona nje njengomuntu oyidayisela otamatisi ojwayelekile boom 2025 wonke umuntu manje ukhuluma ngokugume yini lesishintshile isikhathi everything happens for a reason noma ngasiphi isikhathi I like that uma ngabe noma ungatshela ukuthi esikhathini esizayo yoba nemoto wena ungatshela ukuthi ke nakho ngiguqa kazikho imoto cha linda noba kusho ukuthi isikhathi lesa sikafiki ikhona into ekibekwe esandleni sakho kulinda ukuthi aqale kufa umthakatho othile obezokuphazamisa empilweni yakho uma ngabe singcono so ke uNkulunkulu une timing yakho ukuthi izinto ethi futhi ukuthi uNkulunkulu usebenzisa abantu uNkulunkulu uyamthatha umuntu usebenzisa noma ubani ukufezekisa noma ukugcwalisa iphupho lakho nesifiso sakhe empilweni yakho nakho kunye okulandela baba now ugume abantu bayaludla bakhuluma ngalo ngendlela ezahlukahlukene ikuphi kuwena baba othi uyabona ke mina ngogume lwami ngiyashaya lesi sifo nalesi sifo asikho nesodwa isifo esishaywa yimi mina nje ungibona ngizemngaka akekho umuntu ongavela ethi ngisho ngisafunda isikole akekho umuntu wakwashawa yimi ngesandla sami wopha igazi ngize ngibe mngaka nje kuthe eminyakeni 1985 yangikhathaza lento ukuthi hawu sengihlale koNewcastle ngibuya koPortshepstone buya goal kuphi nje mina nje ngivele ngibe umuntu nje ngathi umuntu omubi ebantwini kodwa ke ngingemubi ngiqonda ukusho ukuthi ke ngitholakala nje abantu bengixwaya bengesaba abantu kodwa ngingenabungozi engibona kimi ngase ngiphendula kwathiwa ke lesi sandla sibekele isikhathi esizayo kunomsebenzi obekwe esandleni sakho yilokhu ke kuthe uma ngabe nikezwe lo msebenzi lokwasekuthiwa ke lesi sandla sakho sibekele lokho akumina ofaka ukuphila kodwa mina ngisetshenziswa njengethuluzi ukuthi angigayi ensukwini entathu ezedlule kufika insizwa yakwalanga yathi thunye ukuthiwa angizotshela ukuthi ke emphongolweni yonke yogume ngiyenzayo kungabikho umphongolo sebenza kwamasipala lensizwa athi ngabikho umphongolo nowodwa ozophuma ngawuthintile ngesandla sami ngani ngoba umnikazi wokuphila uyena obekile ukuthi uma ngihlanganise lo yahlamvu nalolu yahlamvu leze ngafundiswa ngazo ngiyothi uma ngigayela abantu bese besinda abantu ezifeni ezibaphethe ufakazi obulethwa abantu lapha nami ngize ngithi kodwa uthi akuwona manga lawo ethi umuntu umama kade kukanje sekukanje ubani kade kanje uba ngoba kodwa mina ngihlala ngitshela abantu ngezinto eziwu4 ngithi u1 no2
no3 no4 izona izinto engaqinisekiswa ngazo ukuthi ziyokwenzeka. Kodwa ke lokho sekulethwa abantu ukuthi phela ngoba uNkulunkulu mayilula isandla sifuna ukuphilisa abantu ngento yakhe noma ngekhambi lakhe noma ngokudla kwakhe baphila kuzo zonke izifo abantu ezibaphethe. Kodwa engingakusho nje lokhu ukuthi nginesiqiniseko sokuthi umuntu oyodla lolu gume engilwakhe ngalolu hlobo lwalumbila engafundisa ngalo ayikho into azocomplaina ngayo emzimbeni ingapheli. Obaba ke sesivala yini angayinikeza intsha ukuyikhuthaza ekutheni ibone ukuthi ukubekezela nokulinda kuyiyona nhloso nokuyona ngqinamba yomuntu ekwazi ukuthi imqhubekelise phambili. Ya bathanda isilungu kakhulu. Ingakho nje uzobezwa lento okhuluma ngayo bona bazoyishintsha. Kodwa bazi kahle ukuthi naso isilungu sabo siyasho ukuthi ukubekezela kuzala impumelelo. Kodwa manje ke into eyinkinga njengamanje ukuthi izinto okuyizona ezingasa umuntu phambili lezi zinto ezisemuva. So ke uma ngabe umuntu efuna ukuya phambili ufuna ebona yena ukuthi ungathi lahlekelwe indlela ufuna kahlehla abuyele emva ucinga ukuthi ulahleke kuphi. Manje lo msebenzi uqala kuphi? Uqale enkunini ukuyotheza izinkuni. Njengoba nenzipho ezinde engaka nje akekho umuntu ongatheza izinkuni enalezi ayinzipho. Uma befuna ukufika lapho kusho into yokuqala kufanele umuntu aqale izibuke ayibeke esimeni sokuthi ngiyakwazi ukwenza lokho. Mase sazophuma uyotheza izinkuni abuya azobasa umlilo ayi masimini ayolima avuna ummbila awomise awufaka enqolobaneni nangoku umuntu esingana phambili. Kodwa umuntu othi ke ngingalinyelwa bani ngalibanjelwa bani igele kuphela singamnika lokho ukuthi entweni ayenzayo umuntu akayinika isikhathi ayitshele futhi ukuthi noma ngabe unephupho elihle kangakanani angeke iphupho lakhe lenzeke ngokufisa kwakhe kodwa lokwenza ngokwesikhathi uma sekufika isikhathi sokuthi lento iyaphumelela. Akusho ukuthi ke asukubeke nje kucaca ukuthi impumelelo isezandleni nasemqondweni womuntu. Kahle kahle akekho umuntu okufanele ahambe ecela ukudla kubantu njengokusho kwenkosi yamaNazaretha ngoba uma nje uphiwe izandla mina ngingakwakhela amathuba omsebenzi awu10 manje ngingakafika ekhaya ngisukela ngithethe mawungenza ukwa ziningabe izinto engizenzileyo mina zonke futhi ayikho eke yafeyila ngifike ngenzela ubukwakwa lo baba kabaza abantu ngisazofundisa abantu ubukwakwa ngisazofundisa ziningi izinto engisazoyifundisa abantu kodwa abantu abayimisele ngokufunda ngoba phela vele abantu ngababeka phambi kwakho uma ngabe bona bengakhathalele noma bengakulangazelela ukufunda abezukufunda lutho kodwa ngisho nje ukuthi akekho umuntu ofanele alambe enezandla zakhe ngoba namhlanje ayikho into engadayisi ungangena omoholoholo ubuye nogodo uliqhozo lushaya ngosandpaper ulethela imoto lothengwa. Alright, asibongeke ukuthi mbukeli nawe mlaleli lapha ekhaya ugcine ukwazile ukuba nathi kula ku KCFM The Voice of Intelligence sitholakala eMall Roots Grill kanti ke mawufuna ukusithola nokusilalela uyalaphana ku app izino app utype ku Chrome noma ku Google wakho uthi KCFM Radio Live okwamanje ke satholakala ku Google asikakwazi ukutholakala emoyeni njengamanye ama radio kodwa satholakala uma usicinga lokho esikhuluma ngakho namhlanje noBaba uGumede uyokwazi ukuthola kwi-podcast ivuyo media iyokulethela nayo KCFM ikulethele lapho sikhuluma khona esikhaleni podcast ube nathi baba sovalelisa ungathini kubalaleli. Ngingathi nje ukumethemba uNkulunkulu nokubeka amandla akho onke nethemba lakho lonke kuye kuyaphumelelisa. Siyabonga kakhulu baba. Asithemba ukuthi ngokuzayo uyophinda usivakashele isikhathi esithe ukuba xaxa. Sibonge kakhulu kuba nawe. Ningakhohlwa ke balalele emakhaya. Ugume nolithola. Baba ngabashela inamba bangakuthinta kuyona balaleli. Inombolo zimbili khona 0677 217055 0677 217055 no enye Vodacom 064 620 5076 5076 kanti ke mawusesikhawini utholakala kuphi la olidayisa khona ugume ngaso sonke isikhathi. Indawo nje yaziwa kakhulu ezitolo endala zasikhawu kuthiwa iComplex kodwa ke uma uhamba usuka eMall ngingasho nje ukuthi uma usuka eMall ufika ku-intersection lapho eRobotini Mall uma uqhamuka ngenhla ku-N2 ufika uthathe u-left bese uhamba weqe ama-humps awu6 1 2 3 4 5 6 ama-humps unethi ngaqeda ihamp ka6 ubale ixhobo zagesi ama-street lights akwa-left wakho ngoba uzobheka empumalanga 1 2 3 4 uma nje uma esigxotsheni siwu number 4 lapho bese ubheka ngasenyakatho
la ngiqhamuka khona inyakatho ubhekisa ikhanda lasenyakatho uzobona mina ewindini uzongifica ngilapho ngulindile. Siyabonga baba, sibonga ukuthi one ugumelo wakho selikwazi ukucreate amathuba omsebenzi kwabanye, abanye bayalithenga kuwe balidayise. Siyabona noZimdola bakuphusha lapha neThekwini, siyabona nalapha nawusewedwa okusho ukuthi ugume elihamba kahle. Siyabonga kakhulu baba, asingathi ke ungaba nosuku oluhle, uNkulunkulu akubusisa. Hayi ni sinifisela impilo na impumelelo nani lokho nisifisela khona uregister umsakazo wenu ukhule futhi ube mkhulu. Siyabonga kakhulu baba. Amen.